emakhosini umhlambululi. Ngempela angithandi ngendlela izinto zihamba ngakhona. Angazi kusuke kuyenzakalani kodwa ke indlela eningiphatha ngayo aniyenzi njoba ngiyenza ngomusa ngothando. Uyabona umhlambululi unesikolo sikamoya. Lesi sikolo sikamoya esokufundisa abantu indlela yokwenza ngokukamoya. Akusiyona kuphela abantu nobizo. Uma ungazi ukuthi into zikamoya zihamba kanjani noma ndlelani, isikolo sikamoya sikufundisa from A ngoba kukhona inkulumo kamoya mayichamuka uthola ukuthi awuyizwisisi. So isikolo sikamoya siyakupha ibase ngento zikamoya. Ngaloko isikolo sikamoya nokufunda amakhandlela, amaphupho, into enkulu kabi. Ngizokhala kakhulu ngabantu abangisendela amaphupho, abantu more than 100 people, 200 people ekseni mawuvuka ivalile ama message agcwele bonke babuza amaphupho. Liyini iphupho ngoba li important kuwena. Uma sengithi ngiba rude, iphupho li important kuwena. Uma uphupha unelungelo lokuphahla ngoba kune communication ngokamoya. Uyababuza bakuvezele iphupho ukuthi nisho ukuthini, nishoni mani ningivezela isibonakaliso noma iphupho elinje, nichazani. Nanoma ngathatha 2 months ukuthathe a year ekugcineni lizocaca iphupho lakho. So it's not important ukuthi ngikuphendulele iphupho ngoba uma uza ngephupho wazi ukuthi kufana nokuthi ngiyakuhlola. Ngaloko abamaphupho uma udinga ukwazi ukuthi iphupho lakho wena ine hurry, wazi ukuthi uzokhokha imali yesikhanyiso ukuthi uchazele iphupho. Mhlambe mangiyibeka kanjalo nizoyeka ukungisebenzisa la ngingasebenzi khona. Nizoyekela ukungicindezela noma ukungichaphaza njengoba ningichaphaza emakhosini. Kubuye futhi ngizokhuluma ngabantu abangazazi ukuthi bafunani. Uma ungena lutho epokotweni, ngithembe kulento engizoyikhuluma. Umdali nabakini they will make sure ukuthi unayo noma unaso isikhanyiso. Abakini they will make sure ukuthi unaso isikhanyiso uma ngempela kwamele uncedeke. Ngithini ngiyayiphinda. Umdali nabakini uma ngempela kwamele uthole uncedo bazokupha isikhanyiso. Uma ungenasi isikhanyiso yekelani ukukweleta noma ukukolotisa ngendlela yakho kamoya. Yekelani ukukhuluma nabelaphi, yekelani ungene egodlweni ungenalutho epokotweni, nizolimala. I'm warning you, nizolimala. Nizoyenza imikhovu. Nicabanga ukuthi abantu nje banje namhlanje ungathi amakhanda abawathathi kahle yini? Yile inyanga nabaprofiteni basukelayo nithi anginamali. Ufunani esigodlweni senyanga ungenamali? Ufunani? Ukhulumelani? Le mfundiso engifundisa ngayo usuku nemini baningi namhlanje abancedekile. Knowledge yona ikhambe elikhulu kabi. Uma ungenalutho ungahlula ngisho nalophi wikhambi manje, ungahlula lo ophambi kwami manje. Zifundiseni ukuba nefaith nalento yokuthi yabona namhlanje inyanga zibolile iguli zikamoya. Ithi ngitsheleni nginivezele lo mfihlo. Namhlanje inyanga zihambe ngelizwi lenu nina iguli zikamoya namhlanje. Isiguli sikamoya sakhona ukuthi senze inyanga ibe umnyanga mthakathi because of inyanga isuka ilambile ngaleso sikhathi ufike uyivezela imali ukuthi ufuna uba nahlanye. Namhlanje bangcoliswe yini izinto enifike nizifune. Number 1 angithwalisi. Number 2 into zama relationship zemishado angizingeni. Angispecialize ngalonto leyo. Mina indaba yami kwi foundation.
Iku-foundation umsamo ukuthi wena uzalelwe emaqaleni noma uyenza amaqala ufuna ukulungisa emsamo yinto engispecialize ngayo. Okundlula lokho right now the way kugcwala amaphupho ngakhona we do have a membership channel. Uyakhona ukungena ngizokutreata special. Uyakhona ukungena i-membership channel ukuthi okay lo kwamele ngimnake i-must maku membership channel. I-super thanks you will find only uAna. Kukhona nabanye engibabona beza. I-super thanks ukukhanyisa nje ukuthi gogo 10 rand mhlambe yiye engakupholisa namhlanje. Ngoba angikaze ngathola i-super thanks ngingathi makuyokhanya. Le makuyokhanya iza ngepower ikuze iyohlukumeza la isitha sivale khona phezulu kwempilo yakho. Yekelani ukudlala ngami. Yekelani ukudlala ngami ngoba nizilandela inhlupheke kude nihambe eceleni kwesicathulo. Yekelani ukudlala ngami. Yekelani ukuzenza bobhodloza like mina. Because of niyakhona ukuthi nijwayele igodlo. Anginasi isigodlo, angisiyona inyanga or umprofeti mina. Ngishilo ukuthi ngoJohn the Baptist wesinto. Into yami inhlambululo amanzi intaba umlilo. Uma udinga isigodlo akusiyena owami. Hamba nezigodlweni. Ngoba bona laba ababuye ezigodlweni yiba ababuye bafune bazongihlupha. Ungangitsheli uma ngikuhlolela ungitshele ngokuthi la ngiphuma khona bahlulekile ukunceda. Manje sivula incwadi entsha. Wazi ukuthi makube umelaphi noma umthandazeli noma inkonzo ayikulungisela into obufisa ukuthi kulungisele yona. Uma uzohlola kumhlambululi qala incwadi khohlwa whatever soyikhuluma ukuthi wayenzani as long ivelile la angikwazi ukujika ngithi ngiyibona into engiyibonayo kuyinhlolo emakhosini akuyokhanya umsindo nje ngempela nisenza ukuthi siphakamele uthando sinalo kodwa akungadlalwa ngathi emakhosini. Please don't forget to like and subscribe.